Ngibukile-ke makhelwane, angithi bese ngikutshelile makhelwane ngathi indoda la yakaMseleku yafike yathatha uBeatrix, yasithatha unkosikazi lo osashona ekuthiwa uMasawula. Phakathi uyabona uNokukhanya lo wakayeni, okuyena yena ayethandane naye kuqala, kanye nawo noVeronica. UVero noNokukhanya kunokungaqondakali kahle ngokufika kwabo kaMseleku. Uma ngabe uVeronica exoxa-ke ukuthi wahlangana kanjani noMseleku, uthi yena wahlangana noMseleku esikoleni, uyabona la ema-high school, uyabona. Uthi ahlangane noMseleku, ifike le ndoda lena indala injalo le ndoda ishela ingane, uthi ingane idle imshela. Uthi kwaze kwafika la ekutheni naye uyayithanda le ndoda. Uthi kodwa into eyayivele imxake yile nto yayo yokuthi le ndoda le yayivele isishadile inamakhosikazi amabili already. Kodwa uyabona uma usuyibukisisa wena makhelwane le ndaba le yamakhosikazi amabili, ngoba mesho njalo ukuthi indoda yayisinamakhosikazi amabili, abantu bacabanga ukuthi ulona uVeronica usho uBeatrix noNokukhanya, ngoba phela uNokukhanya unkosikazi wesibili ngoba uMasawula washona. Kanti cha, uma uVeronica ethi yena wahlangana noMseleku enamakhosikazi amabili, usho uBeatrix noMasawula, ngoba phela engathi indoda yayisancenga laphayana kayeni, uyabona. Ngoba-ke iyona-ke into eyenza iy'ndaba ey'nkulu-ke le ntombazane le, ngoba kwakuyingane yesikole. Ishele le ndoda ishela ingane yesikole, kuyingane yasendaweni, umakhelwane nje. Awucabange indoda ishadile inamakhosikazi awu-2 kodwa ibhizi ishela iy'ngane zasendaweni. Kusho ukuthi nje vele le ndoda yayiyinhlobo eyithandayo iy'keti. Ishela ingane ina-17, kusho ukuthi ingane-ke nayo ithande-ke indoda, nayo-ke izivuma ukuthi hhayi enemakhelwane izoya nayo kogana kaMseleku. Angithi uyasazi isisho sesiZulu esithi induku enhle igawulwa ezizweni. Uthi uVeronica-ke wavele wasishintsha leso sisho leso. UVeronica yena uthi leso sisho asisho kanjalo. Uthi uVeronica induku enhle igawula kamakhelwane. Uyabo leyo? Uthi induku enhle igawulwa kamakhelwane. Yiko yena avele wagawula le ndoda le yayisishadile, isivele inamadoda inamakhosikazi awu-2, uyabona. Iqome-ke ingane, izithathwa ingane iyosebenza e-ofisi. Kusho ukuthi lapha e-ofisi wayesebenza nonkosikazi wakhe lo wesibili. Lokhu yena owashona ngendlela engaqondakali, kodwa kuthiwa ingozi yemoto. Hhayi makhelwane, akusho mina kusho abantu, uyabona. So-ke izihambi iyosebenza e-ofisi, le ntombazane isebenza e-ofisi. Uyafihlela unkosikazi lana owesibili lo osebenza e-ofisi ukuthi kuyathandwana la. Kodwa phela samakhosikazi uyobuke nje ukuthi yabona lana ushaya ngathi awuboni. Kusho ukuthi noMasawula wenze njalo. Hhayi, uMasawula aze agcine esebonile ukuthi kuyathandwana la, ngoba phela wayelazi ibhulukwe lakhe ukuthi ibhulukwe lami liyayithanda iy'keti. Uyabona leyo nto. Hhayi-ke ibe yintombi-ke le, kusho ukuthi wayesenamakhosikazi amabili nentombi, uyabona leyo nto. Kodwa esikhundleni sokuthi phela athathe le ntombi-ke yasendaweni, angazi lapho wayesalinda ukuthi ithi ukukhulakhula, ngoba phela eyishela yayina-17, uyabona. Yaphasa umatric nje sekuyathandwana. So kusho ukuthi mhlawumbe wayelinda ukuthi-ke kuthi ukukuya kancane phela kwey'ngane, ngoba nasemphakathini babezomangala manje seganisa ingane encane. Uyabona kwakuzophuma nasemaphepheni, uyakhumbula kusanephepha ilanga, uyabona nje, uyayibona lezo zinto. Wathi hhayi akalinde kancane ke ithi ukukhulakhula ingane. Ngale nkathi elinda ukuthi ingane ithi ukukhulakhula, wabehamba-ke manje eyalapha kayeni-ke eyoncenga uNokukhanya. Uyabona leyo nto. Yiyo le nto yokuthi abantu uthole ukuthi uma bekhuluma la kulezi zinto zenu, uthola ukuthi abantu bathi uMakhumalo wafika kuqala kunomayeni kaMseleku. Ehene wayeba yintombi umayeni esancengwa, uyabona leyo nto. Waphinde waba yintombi umayeni esegana, waphinde waba yintombi umayeni eseshadile. Waseyabuya-ke le ndoda-ke manje na-ke isizoganisa yena.
Kodwa khona lapha esiphithiphithini kuthiwa-ke kwase kuvele kushona uMasawula. Into abantu abayishoyo-ke ukuthi engathithi uVeronica uyena owaba wokugcina emndenini wakaMseleki ukubona uMasawula. Kuthiwa futhi uMasawula hayibo naye uVeronica uyasho ukuthi uMasawula wayekade evakashele yena. Emva kwalokho uma sesendleleni ekhaya angene-ke engozini yemoto. Akwaziwa-ke emakhelwane noma zazikhona yini iy'nsolo emndenini wakaSawule ukuthi mhlasimbe ingane yabo ibulawe ilaba behlangene ngayo, ngoba phela ngaleso sikhathi kwase kukhona nankuya ulokhuzana uBeatrix wayeseshadile, nangu nolokhuzana nokukhanya lana, nangu futhi noVeronica lana. Uyabona esithenjini phela kwesinye isikhathi uma bekubona ukuthi ubamise kabi bayavele bakukhiphe kanje. So kuney'nsolwane ey'thile zokuthi kungenzeka yini ukuthi mhlampe kwase kusuke lowo mona wasesithenjini base bevele bemkhipha kanje, uyabona unkosikazi wesibili. Kodwa ngisho ukuthi kunjalo makhelwane, ngisho ukuthi uma abantu bekhuluma basho kanjalo, uyabona ukuthi engathi iyasolisa le ukuthi wathi uyena owambona okugcina bese vele eba nengozi yemoto ngalelo langa, ngoba phela izinto zasesithenjini uyazazi ukuthi zihambe zibe nomuthi phakathi kwesinye isikhathi, zihambe zibe nomona phakathi. Okunye-ke abantu abaye bakhulume ngakho yiko lokhu kokuthi uBeatrix wayevele engamthandi uMasawula, ngoba ngisho kubukwa la kule drama yabo le kumabonakude, kuthiwa vele uyasho ukuthi yena wayengamthandi ngoba wayethanda iy'ntombi zendoda. So uBeatrix wayengamthandi kahle kahle uMasawula ngoba wayezwana noVeronica, uVeronica eyintombi. So uyabona-ke umuntu uma kungazwanwa kanjalo esithenjini bese ephinda futhi eshona ngendlela engaqondakali ukuthi abantu bazoyibuza ukuthi kahle yini ethathe impilo yalo muntu. Uyayibona leyo nto leyo. So kunalezo y'nsolo, kodwa kuVeronica uhlezi ekhuluma engathi babezwana naye uMasawula. Kodwa esithenjini phela amakhelwane ngeke uze wazi, ngoba kwesinye isikhathi esithenjini umuntu uyazenza engathi uyakuthanda ukuze phela asondele kuwena bese enza izinto ezenziwa esithenjini. Uyabona-ke. Kodwa-ke njengoba ngishilo ukuthi ngizokuxoxela ngawo wonke amakhosikazi, khona enye phela eyabuye yangena ekuthiwa uPrecious. Uyabona, inkosikazi-ke yakhe-ke manje yokugcina naye sazokhuluma ngokungena kwakhe la esithenjini, ngoba phela iyinde le ndaba yale ndoda makhelwane. Uyabona njengoba udidekile nje bekhuluma ngale ndoda lana, mina ngizokuchazela ngayo. So ngisazobuya-ke ngizokuchazela ukuthi uPrecious ngwabe yena watholakala kanjani, wangena kanjani yena kulesi thembu sakaMseleki. Emakhelwane ngeke nginewashing lapha ekhaya, ake ngihambe ngiyowasha makhelwane. Kodwa sengihlale kangaka ngikuxoxela naney'ndaba ezimnandi kanje, kodwa bangisangenzela nanetiye nje.